Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, cream de la cream. Batsumtimantu mabuyu bampolunyu hlase. Podla manza bafokazane bepodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger, cream de la cream. For the ones that show uthelithwa iphakathi. Hey yo Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son, Shandele Bobo, Shi Popo, Shi. Welcome Dlamini. Please, Baba, please. Mzansi, siyanithanda and siyabonga ukuthi nibe nathi. Welcome usefunde nanokurapha ucela ukuniraphela before siya kuma couple sheshisa rapper welcome rapper Shi Popo Shi Shi Popo Shi Shi Popo Shi hey yo Shi Popo Shi yo bro Shi Popo Shi bro Shi Popo Shi singena estradini Shi Popo Shi silungisa umshado Shi Popo Shi ka December Shi Popo Shi bajole kahle Shi Popo Shi bangajolelani Shi Popo Shi phethe ubaba Shi Popo Shi lungisa izinto Shi Popo Shi ihome affairs Shi Popo Shi uzogcwala Shi Popo Shi singena kanjana angithatha ungise kuma couple take us to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger, cream de la cream. Intwana yase Kings bathumtimandu mabuyu bambolunyu hlase ubodla manza bafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mtanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Abdlamen Ndimando mkhulu yabona nje solokhu salinda nje cha yabona kulokho ungabeki hey shawela ukuthi lalela mfethu sengifuna manje khona into engifuna umenze yona lo mthinta mawuthi agoloza namhlanje shake ngiyibiza kanjalo shoke sanibona sami ninjani ngiyaphila brazo khamba kahle Uhamba ngiyaphila mfethu wathuka nje my brother mangisondela indaba asitshontshe bafethu thina siyayishuthela shuthe mina igama lami ngu-King Ginger sister yabo sisuka esikoleni Ingwenya Arts and Center at kodwa i-technology e-college so sisuka lapho and sambe sibuza abantu imibuzo yabo sambe sibuza abantu imibuzo ukuthi bathandana yini and baphesene kanjani othandweni because sambe sifundisa abantu ngothando usiseni ubani Igama lami Usibongile wankomo my brother yena Charles Dube. uCharles Dube sure mfethu so sister wena ungathi yini oyithandayo ngoCharles? Into engiyithanda uCharles umuntu othuli, umuntu onothando. Uyabathanda abantu. Umuntu othule? Umuntu othule niyabathanda abantu. Uyazi kuthiwani ngabantu abathule? Angazi. Kuthiwa ngaqeda ngawo. Sho kanje. Yaphatha abantu abathule futhi abantu abaright ukuthi abantu abathanda ukuyicabangela bodwa bayikwatele bodwa. Okumboke umuntu othulayo unokuyihlinela kanti uthola ukuthi uyihlinelene yabona nje no my brother uyayismayilela manje uyismayilela yena my brother nongathini oyithandayo ngoSibongile Mfazi ohloniphayo uhloniphekile nakhona yena and ushintshile impilo yami sure ngoba bengumuntu nje onjalo nje ngihlala ngisetshwaleni sure Charles kwazi phendula mfethu angenza ngaba ngumuntu oqondile yebo mfethu showcase my brother so wena Bhutam uyayibona ifuture between the two of you mfethu there's a big future
Big future. Big future. Right. Yeah. Sure mfethu. Uyamthanda mfethu. Ngimthanda kakhulu. Akwesithi nakho mfethu ke mfethu. Lembuzo engithanda ukubuza. Uma udima ukuthi nje fahla ngama-million mfethu. Ungamthengelani uma isisi? Amthengele isithabathaba futhi. Yeah. Indlu enkulu kakhulu. Sure mfethu. Sure no indlu mfethu. Yeah. Enkulu mfethu. Enkulu kakhulu futhi. Njaya ya indlu. Ngomthengela nemoto. Hlobo luni? Ngomthengele iMercedes. Ha. Hey, abantu besifazane bayawuthanda iMercedes. Bawuthanda. Ngokuthi wena umthengele Onjani? mara I think it would be suitable for her. Ilokho kuphela. Lokho kuphela. Nempahla eyiningi. Nempahla eyiningi. Mhlambe kwe-pocket money ubuhlabe ngamalini. Ama-million phela lawa. Hayi, mangathi nje ngimnikeza nje umitha nje wakhe. Kwa ne-million. Hawu sister Ray, uhleli nomuntu okufisela izinto ezinhle. How do you feel? Hayi ngiyajabula kakhulu ukuthi ungifisela into enhle. Yeah, ukuthi angakuthengela imoto. Ne-future nje. Bright, yeah. Yeah, lo Mercedes uyawuphasisa. Ngiyaphasisa. Ha. Into esihlezi sikhuluma ngayo vele. Oh, uyathanda ukumxoxela vele ukuthi Xoxela amaphupho ami. Ukuthi mina mangaba nemali. sure. Fisa nje. Sure. Into enhle. Uyayibona. Fisa into enhle. Ayish. So necessary mangabe ungaba nemali ungamenzelani uCharles? Eish. Ngingamenzela nje into emjabulisayo. Yeah. Yeah, ngeke umthengele iMercedes but ungamenzela into emjabulisayo. Ngingamenzela nje ibhizinisi abe nebusiness izongenisa imali singayidli yonke. Oh, kodwa leli Ngabe business. ne-contract nyana naye qasha abantu bakhe. Kodwa leli business. Imali ingene. Ingaphumi ingene imali. You know, sister, since I've started asking these questions, I feel like women are brave, you know, and kunobusmart obuphakathi because imali akumele iphele. But power to you, my brother, ngokuthi ufuna ukumisa ikhaya, and ngiyanijabulela bafethu, usanduleni nginifisela ukuthi yonke into ihambe kahle. Bhuti wami, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani, sister? 100%. Wena usithemba kangakanani? 100%. Ukhona umuntu othandana naye ngaphandle ama sister? Cha. Akekho. Yekho. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani Charles? Ngiyamthemba uyazi abantu abathuli banjalo. Yeah. Themba kanti unento ayifihlile. Hayi bo engaphandle. Uthuli yena. So umthemba kangakanani ke? Ngimthembi but kunala ngibona khona ukuthi Scale of 100 kunentonyana nje encane ngabe ngiyibona ngeke ngimtshele but ngisafuna ukuyibambela. Mhlawumbe emasithi in a scale of 100 wena ungambeka kuba ukumthemba kwakho 70 ku 50 ku 20 70 wena usithemba kangakanani ungakhali Charles? Mina ngiyazithemba. In a scale of 100 100 ngiyazithemba. Ukhona umunye umuntu onokuhlebelana naye mhlawumbe akukhotha indlebe lutho akukho ndoda ekitaza ayiphefumulela ayikho Ayikho. phela kuyenzeka sister. Yeah, Sister, kuyatholakala. Ikhona into ofisa ukuyixolisela kuCharles mhlawumbe yakuyenza kule relationship wathola ukuthi uCharles awangayibamba ikhona into ofisa ukuyixolisela nje nithandana kumnandi ngikunika ithuba ke manje. Ayilokho nje. Ya kukho kuningi. Charles nali ithuba lingayizuvela ikhona into ofuna ukuyixolisela nje kuma sister mfethu ubhodle uyikhiphe esifubeni uthi yazi ngeke ngashelela mayingekho futhi akunankinga Charles ayikho mfethu. ayikho ne sister Charles cela uphe umuntu wakhe yakhe umtshela ukuthi amthanda nalelanga sengizohamba nami mtshela samthanda yami showcase bafethu yasiphusha uthando bafethu kunento esiyenza la ethi loyalty test loyalty test ithwebha usishintshana ngamafoni wena sister unika uCharles ifoni yakho uCharles akunika ifoni yakhe ungene ku WhatsApp ubheka ukuthi ukhuluma nobani ngani you understand but ngimayile nothando kuphela yokunye mhlawumbe no Facebook makuthi niyawudlala sibheke nakhona wena sister angithi awunankinga ngoba vela ufihli lutho Hayi akunankinga Charles nawe unankinga ngithi awufihli lutho Yeah, ufihli lutho angithi lethe ifoni ilethe manje letha na sister abone ukuthi eyami ngiyayikhipha. Charles indaba manje ukwangathi uyacabanga lethe ifoni phela na my sister sengiphethe Charles lethe ifoni ilethe sure
Uza ngaphi sister? Uza ngaphi? Simkahle la? Charles. Sister soqala ngefoni yakho mina noBra Charles. Yebo. Showcase. Now Charles manje cabanga kangaka wajula nje mfethu. Wajula nje yami. Ungibambela? Oh sister ngicela ungivulela. Ungibambela? Ngatatazeli Charles ne? Now what's up? Okay, sure. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lamanye amajita la ungitshele ngoba yiwo la azobe kubhayizisa. All right guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream. We're on WhatsApp right now. We're about to tap the trenders. Type la put ngiyakuthanda. Thanda baby. Thanda baby. Fine danda. Sister, khuluma nami. Yebo. Lutho. Noma ngabe khona Hayi kuvela mina mfethu. Kusavela wena. Oh, okay. Sacela ungidilitsele lapho mfethu ungithaphela uthi money. Sister wena nje awukazi nje ushelele nje mfethu. Shelele nje mfethu unyawo lishelele ngephutha. hayi kulingeka ngilingeki ibhuti. Lishelele lento enecijileyo yabhuti. Awukho lutho la. Undaba imali. It's only me and her talking about finances ethu nje. Oh. Phuma lapho Razo. Type uthi sex. Sibone ukuthi mhlambe into enjengocansi anikaze ni mhlambe nithi ukuthi umbuka ngazo. Ngithembi sister. Ezethu inkulumo nje. Sixoxela nje thina. Phuma lapho faka le emoji ebrinjolo. Uyawadlala ama emoji. Hayi. Uyawazi kodwa. Faka ubrinjolo fake lapho ipentshisi. Faka nelamanzi lawa ngathi isichotho lawa impophoma nansi na. Nakho. Yeah. Search. Ngitshela ukuthi kuvelani. Lutho. Phuma lapha. Type uthi come outside. Ish. Uyawudlala uFacebook. Ngiyawudlala. Hayi. Next. Awu type uthi airtime. Data. Next. Azepora ngifuna sister. Ya, iqaphela into mayipora sister mina sisho ukuthi zapora. Uze la Facebook. Uzotype la uthi ngiyakuthanda. Mayithi no results. Ungitshele. Na Facebook. Ngangena. No results. Udlala Instagram. Cha. Ish. Mnike bafo mnike phone yakhe. Mnike phone yakhe. Hayi cha niyathembana. Vela nikaze nichithela lokhu naqala ukuthandana. Hayi. Angazi nawe ukaze umchithela. Cha. Showcase cha ngiyaqala ukuhlangana nabantu abayingelosi nje ngicela ungivulele la ungisheshisele mfethu. Nazi na clean bo. Tingeloti. Now ingeloti angithi. Now what's up? Ayashuba ke manje. Welcome Zozo. Mase ngithi tap uzothapha la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe izobe zikwenza slim. Okay guys, my name is King Ginger Cream Dala Cream ngintwana nje yase King Indlovu bafethu. We are on WhatsApp right now when we are about to tap the trenders. Tap la phuthi ngiyakuthanda. My brother khuluma nami mfethu. Abakusheli nina mfethu amanye amacheri mhlawumbe. Hayi, cha akaze ngishelwa mina mfethu. Awazi washela. Sister, mangaveli lutho ungitshele, makuvela igama labantu ongabazi ungitshele futhi ngila iduze wakho. Wona out nje egrand mfethu, izinto zakho vele ziclean. Awuyena nje umuntu nabantu. Yeah, sister. Yebo but. Yeah, khuluma sister indaba. Wayithoba nje manje. Hey, kuvela nje igama lomuntu oyi1 Charity. Charity. Charles ka Charity. Yeah. Awusixoxeleke. Kwenzalana no Charity anda ngiyakuthanda. In. Hayibo. Kunenkinga mfethu yabona.
Yini manje Charles mfethu? Sewenze njani manje? Sister ngangithi kunenkinga. Yini inkinga? Ngingani? Inkinga uSharita. Awuma mfethu sister ngicela udelete lapha. Awutype uthi sex. Sibone futhi ukuthi kuzovela bani. Ngoba ngathi iningi inkinga lapha usabusheshisa. Ungitshele Phela. vela bani? Vela yena lo Charity futhi. Owemuntu ovela. Ya lento le mfethu yazi iqala endlini mfethu. Ya. Umama ngathi naye sekangideprive of Kanjani? Deprive of kanjani manje? intimacy mfethu anthola. Awungathi inkulu inkinga yakho. Kwenzakalani? It's been almost 3 months lo muntu mfethu. Uhlala ekhathele yena nje njalo nje. Wena njalo uhlala ufuna njalo nje. Mfethu mina ngumuntu sexually active. I'm still young mfethu. So wena sister kwenziwa yini ukuthi umncishe my brother kuze kuphele 3 months yini umavuthela kakhulu yini? Hey, lo muntu akaphumuzani lo. Uyifuna njalo. Mele ihlale ngapha. Ayenzeki. Kumele akethi umphumuzo umuntu wesimami. Mele umphumuzo. Uyifuna njalo. Manje sister usahlaleleni naye mombona ukuthi ngathi futhi ubuya bezivunguvungu ngoba nangu usezihamba uyidlokodla kuCharity. Shuthi uCharity uyayimela yena bhuti. Charity mfethu hayi isikhokho mfethu. Isikhokho. Manje my sister naye ngiyambona ngathi mhlawumbe sekakhathela ngazi ukuthi ngibeke kanjani le nto. Yeah. Kodwa ukumthanda ngiyamthanda mara uthando phela luhambisana nento eziningi mfethu. And then uyadinga. And then ngiyadinga Almost every day. Uyangithola mfethu. Yeah, yona volume yakho yocansi high. It's very high mfethu. Yeah, high. Bangaki mfethu abantu nabo mhlambe ngaphandle kaCharity? uCharity. Pho indaba ungalikhuluma iqiniso isikhathi ngithi khuluma iqiniso ukuthi khona into ofuna ukuyi. Cha mfethu bengafuna ukumzwisa ubuhlungu mfethu mara Uqale nini ukwenza noCharity? It's been maybe almost 6 months. Ngicine nini Charity? Saying 4 days back. So uqine 4 days back ishizolo. Yeah. Sister wena 3 months ungamuphi ubhuti ukudla kwaseKamereni? Hayi ngiyamupha leso sikhathi makwenzeka. Phela ukuthi somele siyenze njalo. You understand? Yena uyifuna njalo. Yena ifuna njalo. Semini ntambama isekitchen uthi etoilet uphisa ukuchama uyabhosha uyadla ula nje ufuna ukuvuthela njengevorovoro. Injalo. So wena ngeke uyimele lento. Ngiyamthanda yena. Yeah. Kodwa hayi ukuthi njalo nje kumele uphumuze lento le kumele uyiphumuze. Hayi njalo. Manje ubona ukuthi mhlawumbe ubhuti mhlawumbe unenkinga kumele ngabe umnisa ku men's health because yena uyidinga njalo angisho ukuthi uyamthanda. So ungamsiza. Ngamsiza but iyangikwatisa lento le. Yeah. Wayimele aye kumunye umfazi angahlali nami phansi. Angithi bethu ufuna ukuyizothisa futhi umcela umchazele yini ekukhiphile mfethu. Indaba ukhetha ukuthi mfethu ishizolo uvele uliqhumisa kamakhelwane kunokuthi Mfethu njengoba ngisho mfethu uthi high voltage. And mina mfethu yazini njalo nje mangimcela mfethu kusuka ube inkinga nje endlini ekhaya lapho kusokuya. So wena uzizwe kanjani mase high voltage sekuyiyo vele uvukelwe same time umcele manje or uyayiprepare lento ukuthi intambama yazi ngingathanda ukuthi mhlambe singathi ukudlala Mfethu uyabona mina ngiyindoda unento engizidlayo mina ezingenza ngibe ngileyo nto leyo omakinati kanje amahewu inati yanthola into ezifana nalezo mfethu anthola umsopo laptop mfethu mfethu inhloko mfethu mina ngi out mfethu njalo ngisasemusha mfethu sure safuna ukudlala ngisafuna ukuba uyanthola so yena leyo nto akayiboni yena yabona anthola so which means njalo nje mangithi ngihlala naye phansi ngithi ngisakhulumisana ngaludaba lolu yena akanginikeza indlebe mfethu akangi-understand nje ngithola sister waye ungama-understand uma ukuthi yena usedle zonke lezi zinto zakhe amakinati namahewu namasopo esekudinga nenhloko wena uvele umphoqa Why mele adle something ukuthi kanti yena uba kanjani kubonakala yini mele abe natural engaboost lento ngoba izolimaza nami uyayibona le yeah akahlale phansi hayi mama nginenkinga nje asiyobona udoctor nami ngizomkhapha umuntu wami
Manje mhlawumbe utheni udalwe e-high voltage. Why mele aphuze yosobho nabo bani ekhuphula i-high lento ibe high why? So awuthema nentombi engakhuluma iqiniso my brother. Ngisola ukuthi akuyena Ngi-Charity kuphela mfethu ngoba ngina 6 months ngicala ukujola naye lo muntu lo. yena uCharity akacomplain. Hayi aka-complain. So sister una ngingi ukubambisana naye noCharity because uCharity vele ukwehlisela le high voltage. Hayi inkinga le kaCharity angizwani nayo. Angizwani nayo. Mangabe ufuna ukuhlala nami akayeke indaba kaCharity sihambe siye ku-doctor silungise inkinga yakhe nayo. Ayeke nje But wena bhuti wami uyafuna ukuyilungisa le nkinga noma mhlawumbe uyibona normal high voltage nje i-right. It's normal mfethu for a normal human being. Yeah and usamncane. Mfethu I'm still young and I'm still active so I have to make sure ukuthi yazi ukuthini umuntu osifazane mfethu kumele uhambe nayo. Kamtrapa nje. Gibele mfethu. Yeah. Kufanele asuze mfethu. So wena bhuti wami ngicela ukubuza mfethu njengoba bethi uma isister yena ucela ukuthi niye kudokotela kanye unciphisa lo high voltage wena uyakuvuma lokho? Mfethu ngoba ngumuntu wami ngiyamthanda okay ngenzile mistake. Yeah wabooster kakhulu. No nokuthi ngimjolele. Sure. Ngiyamthola. Kodwa yena I'm sure uya understand ukuthi ukujola kwami kwenziwe yini. I-high voltage. High voltage mfethu. Mara mina ngiyamthanda umuntu wami and ngiyafisa ukuthi siyilungise lento le. And as from today nalo Charity lo ngicela uvele wa delete nama number wakhe. Awusamfuni. Ngoba ngifuna ukulungisa umuzi. Manje uma ucabanga wena lana ukuze usister manje usazomnika ke njengoba sister yazi lona thuba lelo ukuthi uphume kule nkinga okuyona mina ngila ngizokusiza ngoba my brother makuthi uhlukana noCharity shuthe phela wena usazovelelwa i-high voltage. hayi ngisazovela impela. So nizokumela yini lokho? Akalungise indaba zakhe. Alungise indaba. So nizoqhubeka nijole? Hayi ngizompha for 1 week nyana. Okay. So yeah. So my brother ke uyezwa ukuthi okwamanje nisahlukene. Ngizomnikeza 1 week nyana alungise inkinga yakhe. Yeah. Because mfethu lesifo sakho siyinkinga ngoba cha phela nawo ama-spams besehlele eqhwakele lana mfethu esefuna amakinati lawa and amahewu ke kuthiwa ingozi. Ngizonginciphisa ke mfethu. Yezwa sister. Hayi ngiyamuzwa but angimthembi. Nike ifoni yakhe sister. Lo muntu lona inkinga yakho uyayazi mnike. Uzomdelete uCharity. Delete. Umdelete wena. Delete wena owakho. Ngeke uphinde umdelete wena. Owakho. Ngowakho angitake nowami. Engamdayili kuqala musuku idayila kuqala awu wena ungangenziwe. Ngidayile mfethu ngiyayidelete. Delete ke. Uyidelete nakumadayili. Sure, iyakumadayili ke manje. Uzothi delete la lapha. Ile phezulu lebovu. Sure. Hayi sister, ungamthatha ukumtshita because u4 days usumningi and nawe kade umncisha. Mhlawumbe athi yo my brother, ngisola ukuthi sengikuwinele nomqhufuzi. Unelicense manje. Yabo kuba uyikhuluma lento noma isisithi ukuthi unesifo esithize. Ngabe mhlawumbe aninazi inkinga. Ilento yakho yokungakhulumi. Ilento yakho yokungakhulumi. Sister uyamxolela? Ngizomxolela mangabe But umnika 1 week ukuthi ayilungise. 1 week alungise indaba. So yezwa mfethu sinisahlukene kwamanje noma isister? Yeah. Asahlukene kwamanje. Nisahlukene. Hayi ngihamba sister, nganivimbezeli ngoba vele beniya ngapha. Okay. Yeah, hayi. Right. Yeah, ngoba nathi siyangapha vele esikolweni. Siyabonga. Baba wami, uqine ndoda yezwa. Akuwena wethu nalenkinga le. Ziningi ingqola ngisho emakhaya nazo ziningi bulawa high voltage. But yeah mfethu khulileka kuzolunga ish. Yeah khulileka mfethu ish. Yebo. Ibo. Hayibo. Lensizwa inesifo esingajwayelekile. Isifo esimnandi lesi. Isifo socansi oluphezulu. And akafishi uthi yena unenkinga ubhebhana kakhulu. Unje hard.
unje uthi nje umuntu wesimama uyakorojwa usuza uthi makumela kuqhuma imbebhedla usitoti lo mjiji but lo mayisister uyabona ukuthi ayi-enjoya lento ngoba nangakamlahli uthi nje akalungi ya uzakalungisa le inkinga ezincane lama minor problems and then high voltage ayo tulahlela amakinati ngiyamenhloke isobho umkhodo uthi nje isopo uyalidla kasaliphuzi Crazy le ndoda ngathi nombezi yawubuza le shendele bobo shipopo please baba please baba please ngithi please baba please shendele bobo shipopo take me home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake